Uthando lungumthunzi ebengithamele kuwo izolo. Izinyembezi ngubufakazi engifake ekamelweni ngesikhathi ngivuka ngiyobheka uthando olusha. Hleze bekuyimpanjana nje beyingasikile kumbe beyisikile beyingenakusindwa ngumboko wayo. Sihluku sokopha nokuphuka kwenhliziyo silonda somphefumulo nxephelephele ngaphakathi kuphela uthando akasenakubuyela kimi futhi sengamukele hleze nasenhliziyweni yakhe engigcubisile. Kuphela amanqobo kayisabhekani inkukhu nempaka kuyangixaka ngoba mina naye sasithembisene izwe lothu nenhlaka. Ungixake mayisengixake sethi kalisekho thando mina naye salaka. Thando ngiyakwesaba-ke ngoba uhamba nesikhathi. Uyazi ngizomshiya-ke mina ngoba akanaso esami isikhathi. Anothi manibona nimembese nandibhayi lokoba lokuphuka kwenhliziyo. Nimncelise kosiza ukwathile izinyembezi sengomgcoba zona ngamhla efika. Ngamhla efika uyofika kangisakwazi ukulinda umhlanga uyena uyofika. Sikhulumele kwehlisele egodini inhliziyo ezimbili ezephulwa isikhathi zephulwa uthando. Kanti lolo lami ngolukabani wami. Kangizwa buhlungu emzimbeni ngelaphela umphefumulo. Ikhambi lisekujuleni kwenhliziyo yomuntu, inzila nenzika yalo luthando. Hleza kakukhothando, ngihlule ukuyithanda, ngilibele ukuyikhanda. Hleze kangiphukele inhliziyo, ngihlule ukuqopha isimilo, ngiqhubeke nempilo, ngifeze amaphupho ami. Uthando lokuyithanda lungumthunzi engizamele kuwo namhlanje. Injabulo ngobufakazi engivuke nabo ngesikhathi ngivuka ngiyofeza amaphupho ami. Okubuhlungu nje untaka akavalelisanga. Angimbonanga. Unamazogcina mina naye singawakhulumanga. Untangantanga namsuku ehamba kangigcinanga. Kunezinto ahambe ngayicacisanga imfihlo agcine engasembulanga ngiyazi ke nawe akamtshelanga. Ntanga kunamaphupho esagcina singawafezanga. Noma ngehamba ntanga sasesidleka kakhulu emthini omkhulu kodwa mthana ngalekala ngakunokuningi esagcina singakudlulisanga. Sasithe siyobathatha lelinye sikhube kubolinye singakubolinye lokuphuma siyofeza amaphupho ethu sanyoni nathi sikwazi ukondla amaphupho ethu singawanaki amaphupho ethu. Kodwa mthanda uhamba kanjani ungakhulumanga? Kawushongo kimi ukuthi uyohamba ngelinye ilanga emva wathi kimi lamaphupho siyowafeza ngelinye ilanga. Mthanda ukuphi ilanga limanga nanti kuyoshona namaphupho ethu lwasonta amaqede lwagunye lwasokozele liyoduma ejuleni amathukuthukuni lokujula kwentaba. Kulungile mthana.